evumela semelika obangishobhamo ivumile umthatho obulala insizwa esakungena izolo balukhatha kozanindoko akwazile ukufika alushaya inyango zobashabani usithela phezulu okonyoni kuyobuya kuze emhlabeni kuyofika phansi ukuze siswambile podcast and chills network ziyakhala manje ayikhala ngihamba nodadewethu untombi yenkosi intokazi yakhona le kwele ngabadi ezozethula manje eyawoshange umdima sizobe simarinita sikwazi abantu sithuka abantu sikhahlela abantu lizobe libhubha Zohletha ufish sanibona igama uPinky Smallest principal we-school for side chicks sesikhona amabhili